Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isihluku imvubu ihlasela umama ubeyokha incema maqede yambulala washona. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana blogona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ko Instagram @zwide_meet. Namanje usashaqekile umndeni wakwaKhoza nomphakathi wonke wasedukuduku emtubatuba emva kwesehlakalo sokushona kukamama okubika ukuthi ubeyokha incema maqede wahlaselwa yimvubu wabe esesho. Usiphiwe Khoza obeneminyaka engu59 kubikwa ukuthi ubehamba namadodakazi akhe amabili beyokha incema ngokungekho emthethweni endaweni yesimangaliso Wetland Park ngesikhathi qhamuka imvubu bangezelele maqede yabe isimdikadika kwaze washona. Ingane kubeka ukuthi ngenhlanhla zikwazile ukuphunyuka zabe sesicela empunzini. Umphakathi namanje usashaqekile ngaso lesigameka. Abantu ezikuleni zokuxhumana bakhathazeke ngendlela emangalisayo. U-advocate Minenhle Ngubane uthe abazali bethu benza noma ngabe yini ukuze silale lidlile noma ngabe bekungemvuma kodwa ubebukelela abantu abakhe sengathi umoya wakhe ungalala ngoxolo. Usimangele Nkonyana yenkosi uthe awu Nkosi yami kwaze kwabuhlungu sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Unontethelelo Manyambose Mthetho uthe babhizi sebeqhakambise ukuthi bekungemthetho. Umthetho wani umama akade uzamela izingane zakhe sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu ke abantu badlulise izimvo ezahlukahlukene khona lapha enkuleni zokuxhumana. Nathi njengezwide media city dudu kwemndeni kanye nezihlobo ethe zalahlekelwa umphefumulo kamama sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.